Haleluya. Masikuxabise ukuhlangana namanye amakholwa. Angeke bangcwale isikhuni esisodwa sivuthe. Uyawusivuthela usincame. Asinawuvutha. Mawuzawuhlala pha endlini uhlale pha endlini bese isikhuni esisodwa. Uyawusivuthela usincame. Kuxabise ukuhlangana namanye amakholwa. Uthi uDavide ndavuya kwakuthiwa masiye endlini kaThixo. Inyawo zethu zafike zema kumasango eJerusalema. Ube nejoy nxa kufuneke uye endlini kaThixo. Haleluya. Kuxabise ukuhlangana namanye amakholwa. Ewe yena uSathane uyashumayela. Ewe yena umtyholi naye amavesi uyawazi, kunezinto akazishumayelayo, kodwa wena uthi ndiyaya endlini kaThixo. Haleluya. Ewe zikhona izinto akazithethayo athi uyaya, kodwa bazofike kuthiwe kuthiwe kodwa uthi ndiyaya endlini kaThixo. Haleluya. Kuxabise ukuhlangana namanye amakholwa. Hayi bendiyile kule Sunday ephelile, ngizabe ndiyitsibise le, uzayitsibisa uyaphi? Kodwa ube nento ethi ndiyazi xa ndihlangene namanye amakholwa ikhona usana oluvuselelekayo. Uxabisa ukuhlangana namanye amakholwa. Haleluya. Ungabi ngumzalwane ozawuba yikiriva ozawutshova. Kodwa uthi ndiyazi endlini kaThixo kulapho izinto zethu zifumaneka khona. Noba ndingangayifumani izolo kodwa ndizayifumana ngomso. Naku uma unyaka mbi. Uthi wonke umuntu uphethe ilist. Asuke uThixo yena ngoba kunika uThixo akuniki bantu. Uthi safuna unumber 1 akunike unumber 4. Uthi sachilela unumber 2 akunike unumber 3. Uthi hawu uyafika kunumber 4 kudala ndimlindile asuke angakuniki into. Kodwa uthi ndiyaya endlini kaThixo. Ndiyaya endlini kaJehova. Ngoba kulapho into zethu zikhona. Into zethu thina azikho kwizangoma. Azikho emaxhweleni. Azikho kubahlobo. Kodwa zikuJehova. Haleluya. Haleluya. Langazelele mani lento uyilangazelele. Ewe yona nemali le yokuyenza lento, nemali le yokuya andinayo. Kodwa uThixo obona enhliziyweni yabo uyafuna lo mntana kaThixo, uyafuna lo mzalwane enza icebo. Xabise, xabise. Haleluya. Nawuba yini? Yo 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 nawuba yini? Monakalo. Aniravaza niravaze namhlanje ayibeka apha. Ushumayela uSathane. Haleluya. Yona uzayibeka apha Thixo kule pasini. Yamazi makhuphula. Lawo niravaza niravaza nirava. Ushumayela umtyholi zethu. Ngoba andiyi ngeke mayidlule. Kuxabise mzalwane wam ukuhlangana namanye amakholwa ngoba nxa uhlangene nawo zikhona into ezihlululikayo. Haleluya. Haleluya. Indaba kaThixo usebenza ngendlela zakhe bangcwele. Usebenza ngendlela zakhe. Noma ungangayiboni namhlanje ubona ingathi kuyadlalwa. Haleluya. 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 Funda mem le verse le. Kananjalo masikuxabise ukudibana namanye amakholwa. Masikuxabise ukudibana namanye amakholwa. Uthi uDavide sathi sivuke ekuseni kwathiwa masiye endlini kaThixo. Kwakhona into exhuma ngaphakathi. Kwakhona into eqhuma ngaphakathi, ndavuya ndajabula. Athi umpostile uPawulu ethetha, vuyani enkosini, ngoba nokufika endlini kaThixo kulapho sijabula khona. Bakhona abantu nanamhlanje bayajabula endaweni zabo, kodwa silapha thina. Kuxabise ukuhlangana namanye amakholwa. Haleluya. Ziyeke i-excuse eziza nomthombo. Ukusindiswa kwami mna ngunyaka endasindiswa ngawo.